Abantu bayahlupha angazi banjani. Abantu bane self entitlement yabona. They believe that because ngenza ama video and then sangavela aqhamuka hayi kusho ukuthi guys angilona robot ngumuntu, I've got feelings, ngiyanyanya kunento engiyanyayo. So it's very imperative ukuthi bingelela bese uthi ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini lokho, noma ke ngicela ungichazele nanti iphupho bese ubeka iphupho lakho bathi bingelela cela, yabona. So njengala uthando Mbuso 8896 uthi ukuphupha indoda yakho imithisile njalo manje liloku liyaphinda, but this person is expecting you to sit down just like many other people ukuthi balindele ukuthi umuntu aqhamuka kusho ukuthini ukuthi, without greeting, without asking for usizo, in a humble manner, yabo. Nanza kwethu yekelana lomkhubo mubi nibadala. I'm addressing abantu abadala lana. I don't think ngikhuluma nengane encane, abantu abala izalukwazi amakhehla, osisi abadala, ubhuti abadala. Bingelela bese ucela ukuthi ngicela ungichazele nanti iphupho noma ke nanti iphupho sawubona, yabona. At least do something. Sadwe bingelela noma uyacela, yabo. If uyahleka ukucela phinde uyabona. So lapha into bengabingeleli okuthando Mbuso 8896 uphupha indoda yakhe imithisile njalo manje liloku liyaphinda lephupho, kodwa lo mfo uyaphika. Esingakubeka ngaliphupho iloku, number 1, uma uphupha umlingani wakho noma umuntu wakho uPaul ubume emithisile, ngoba lungakhomba nje isikhwele nokuthi mhlawumbe awumethembi futhi uyamsola ukuthi uyaphinga, usekhulelisile futhi. Lingabo nje lapho ngokaMathewu 5:27 nizwile kwathiwa ungaphingi. 2, ake sesithi ke uphupha futhi la umlingani wakho. Number 2, ngokujwayelekile uma uphupha umlingani wakho uPaul uma ekhulelisile noma ke emithisile, ngoba lusho ukuthi kuwena kungenzeka uyavezelwa imfihlo yokuthi lo muntu unomuntu amfihlile futhi okungenzeka usemkhulelisele vele njengamanje. Kuvamile vele ukuthi abantu bephuphe into enje ngoba vele isikhona yenzeka. UGenesis 38:24 kwathi emva kwezinyanga ezintathu uJuda watshelwa ukuthi uThamari umalokazana wakho ufebile, bheka futhi ukhulelwe ngokufeba kwakhe. 3, futhi uma uphupha umlingani wakho, umpartner wakho, umuntu wakho uPaul uma ekhulelisile noma emithisile, lungakhomba ukuthi kumele uqaphele, ngoba lo muntu ukubhanqile futhi angahle amithise ngephutha noma ke ngenhloso, uma ungamkhalimi, uma ungamkhusi, uma ungaxoxisani naye. UHosea 2:5 ngokubunina ufebile ngokuba wathi ngiyakulandela izithando zami ezinginika isinkwa namazwi ami. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha umlingani wakho kuba uPaul ume ekhulelisile, olungabedlela usho ukuthi sekusele kancane kuvela ihlazo nomvuzo wokungazithibi kwakhe lo muntu uma ebona abantu besifazane. Kungenzeka sekusele kangaka, yabona. UGenesis 3:15 uJuda esembona wacabanga ukuthi uyisifebe, ngokuba ke wayegubuzela ubuso, waphambukela kuye endleleni wathi ke woza ke ngene kuwe. So okusho ukuthi vele ikhona, azivale ngokuthi number 5, kodwa ke komunye umuntu kungenzeka uthola ukuthi ngesikhathi emithisile uthola ukuthi kukhona lo muntu ama-investment asawenzayo nomunye umuntu okungenzeka akakhulelisanga-ke. Lo muntu kunama-investment noma kunezinto asazenzayo ezinhle ezizothuthukisa lo wamuntu ongale ngasese, noma kunomuntu asephila naye asethatha i-energy namandla akhe wafake kuyo lo muntu loya
ukuze lo muntu loyo athuthuke, ngabe ngokwebhizinisi noma ngokwemiklamo ayenzayo, yabona, ngenxa yalo muntu wakho. Siyabonga-ke, kodwa ngiyacela ngenza ukuthi uyekelani umkhuba omubi, ungafuni ukubingelela, ungafuni ukucela.